bafethu manini kahle ngingolaka bonengana abantu besifazane sinsizwa manini kahle ngingolaka bonengana abantu besifazane madoda manini kahle ngingolaka bonengana abantu besifazane. Ukuhlukana komphefumulo nenyama. Lokhu kungukuhlukana komphefumulo nenyama ezenzweni zabazali ezehlele ebantwaneni. Mina ngimphila impilo wafuna okungaphezulu wagcina sengiphuca negugu lami. Ingani nami bengihlaba inhlalo uma ubabe ngibeka izulu lezandla mefuna ukunelisa izifuno zakhe. Lokhu kungukuhlukana komphefumulo nenyama. Ningangibona ngithule, angithule ngoba ngithule. Ngizama ukuthula lo mthwalo semahlombe ami. Bangikhomba ngeminwe ngentsilane besiphenduka umlolozelo ngenxa yokuthi bengiyofuna impilo engcono. Bheka ukukhayeka kwentshefane mangiqaphela bengiflathela. Ukuhlukana komphefumulo nenyama. Lokhu kungukuhlukana komphefumulo nenyama. Bafethu manini kahle ngingolaka bonengana abantu besifazane sinsizwa manini kahle ngingolaka bonengana abantu besifazane madoda manini kahle ngingolaka bonengana abantu besifazane. Abantu besifazane laba masibahlonipheni, sibanakeleni, sibavikeleni, sibathandeni ngokweqiniso, singababulali, singabahlumezi futhi singabanubezi noma sekuthiwane ukuba bekho bona ingabe nathi kasikho. Impela singabathanda forever noma singathi ngu-Adam kodwa kusala ngisikhanya ngenzala abantu. Nami lesi esami sicelo ngidlulise lo mbiko ngisho obesifuna ukakhuluma Albertina Sisulu. Banamanga abantu besifazane abanamandla kodwa yena wakwazi ukusulela uNkulunkulu wakwazi ukwenza ukhulu. Mama Albertina Sisulu noma ngisho usulu kodwa yena sisamneza uNkulunkulu waba enomqondo ungqo wembokode enqelencele egolide namhlanje siwumsebenzi akuphazile emihle. So siyacela ngamboza ubuqhaba ukwenza ukhohlala bonke besifazane nezingane bafana sisiza kanye nabo baba abantu besifazane laba masibahlonipheni, sibaneleni, sibavikeleni, sibathandeni, asimusi ukufela ngaphansi njengeflasti ngoba naye makwenzela lokho kuyona suke sinomsebenzi uyazi. Kanti umlomo wani phela ukushila amadoda kuyabikwa. Cha impela leli ibika umhlaba usiyagoqwa nencwadi engalo isho njalo ukuthi kuzokwenzeka igama kanjani inkosi imisiza. Nkosi isiza umshela kanjani umntwana umuntu ukuthi lapho masoqomile uthanda lapho masokunezile masodelile bese yambulala. Uletha kanjani uphefumula uqala ukuthi lapho sokhulile bese ukubeza ucansi. Impela sengisondoda salulaza. Impela siyanhlaza. Ndoda phela wena uyinhloko ethembe kuvile umhlaba eSouth Africa emphakathini yethu sinamsindeni kwabantu besifazane ukubona abantu abatula amandla. Ndoda phela wena iba ihawe kuveleni izimo zisasinzima kwemkhonto sihlaba musu kuba igwala. Bafethu manini kahle ngingolaka bonengana abantu besifazane sinsizwa manini kahle ngingolaka bonengana abantu besifazane madoda manini kahle ngingolaka